Bafu. No, Mamelodi Sundowns 1, Kaizer Chiefs 1. This is the Top Football SA. Pro AB. Yebo. Uring. Bafu. Bekunzima. Yeah. Ungathatha imithwalo ihambise uzobuye nayo. Hey. Yezwa mkhulu. Ngiyakuzwa. Kodwa bafu. Into ekade expectile. Yeah. Abantu be expect Chiefs izodliwa. Yebo. Hayi not 1-0 but 2-0 but 3. Or 3 or 4. Yes. Kodwa kunomfana kuthiwa number 8 uNdlovu uGatsheni. Sipho sihle Ndlovu. Bafu. Simizwe bafu. Uyangezwa bhuti. Uyalwa. Yeah. Sino Peterson. Yes. Uyalwa. Yeah. Kodwa kube nento ebemnandi kakhulu namhlanje igame namhlanje ukuthi bayivezile i-defense Sundowns inokuvuza kancane. Yeah, kancane. Uyangezwa bhuti. Yes. Uthi inokuvuza. Iyavuza. Badlala bona kodwa bayavuza. Bathanda ukugijimela phambili kodwa bakhohlwe emoya. Bafuna umuntu ozobahlasela. Yeah. Kube bekuno Kojubano Kasongo beka Yeah. So but unfortunately umuntu osebenza kahle uNdlovu. Yathi uNdlovu usebenzile. Unyathela uThembazwane unezitempe zakhe. Yeah. Yes. Nako lo mfana lo bezama ukusilimaza lokho kunye kuncane. Leon Ambassador. No Leon mamkhiphe egamini. Yeah. Umabuya ya Sundowns. Yes. uNdlovu yayasi. Yes. Ulomile. Hayi. Bebe expect ukuthi bashaya 5-0. Yeah. Abakutholanga. Akwenzekanga lokho. Akwenzekanga mkhulu. No, idlalile iChiefs. Ngibone uOx ngena ebagcoba lapha. Imibhonsi le neyithupha le. Ebekenyethela kahle. Yeah. Usupport iChiefs. Mina ngiyiChiefs. Kodwa ngiyithanda ilike ngathi nini ibhakaniya. Hayi bafo. iSundowns siyakwazi ukuna ileague. Yeah. Siyathanda sithanda. Yeah. Iyakwazi ukuna ileague. Yes. Kodwa igame namhlanje leli bebe expect balwini. Yes. Libahlulile. Yeah. Yeah. Abomukwena unumber 4 bebefile. Hayi bebefile. Yeah. uLeon lo strike befile. Like bekufile. Base bamkhipha uLeon. Yeah. Bebefile baba. Yeah. Bebefile. So ngamanye amagama engisho ukuthi iSundowns khona manje isikhathi i-team ezodlala nayo next time baba nga-attack-a la kumele ku-attack-we khona. Sengikhulumela phezulu ukuthi kwavalwa izimbobo ekumele zivaleke. iSundowns ikudlalisa ibhola labo kodwa ngabadlalisa ibhola labo niyabalimaza. Hayi ngiyakuvuma Nkosi.